Mntanami, indaba ngafika uhlela ubusiness phone kwenze njani? Hawu ma phela sinikwa nje umsebenzi. Hayi sithoko mntanami, mina bengiyimisela ukuthi uzoba busy nomsebenzi ukuthi ukwazi mntanami ukuthi ufunde ube udokotela. Hawu ma yini ufuna ngibe udokotela? Ngifuna mntanami usize, yazi uba umkhulu wakho wabulawa yicancer ngendlela ukuthi ngangafundile mina. Hawu kodwa ngifuna ufunde kona mntanami ukwazi ukusiza. Hawu kodwa awukwazi wakhuluma ngomkhulu ngaphambilini. Cha mntanami ngeke ngikhuluma ngapha la mina ngangakwazi ukusiza abantu. Sengifuna ufunde kona usiza abantu. Khuleka ma, izofezeka ifiso zakho. Awu mntanami ngicela ifezeke, ufunde unake ukuthi ufunde ukwazi ukuba udokotela. Yebo ma. Because working. Mbali. Mayintontoni yami. Hey. Pastor, uwena lona? Imina lona, wase wangathi uyethuka ngombali, uthuswa yini? Awume pastor, ubuyaphi? Imbali uyazi. Mina ndingumuntu kaNkuluNkulu, ndihamba zonke indawo uNkuluNkulu lapha ndibiza khona, ndiyaya khona noba kunini noba ngasikhatsini kusebusuku ndiyavuka ngo1. Mana awuphendula umbuzo wami. Ubuyaphi? Ngesikhathi uhamba utshela ukuthi uyahamba. Imina ophethe izinqotho nantsembali, awuyeke ulako lusenolaka namanje noba ndibuya nezimali, izimali nazo asingene endlini sabe izimali thina. Hayi pastor, uphuma phi sonke lesikhathi mina nawe sasiplan event. Mina kwase kumele phatha ngiyakubheka awusekho wena. Awutholakala endlini yakho ku-EMS. Pastor bakumele ngiphathe noba inkonzo mina. Mhlisa umsindo bazothina omakhelwana, lalela mbali. Omakhelwane bani babengophi omakhelwane uphuma phi wena? Uphuma phi? Ndihambe koBotswana okondikhanda imali nisuka le koSwaziland nisuka zonke indawo khona lapho ningafikanga khona. Uyazibonela nawe upastor wakho usekhona. Mbali into okuhleka ndiyiphethe yonke uyazi ke basiphila kanjani sobabini. Usho ukuthi ungiphathele imali pastor? Ndikuphathela imali. Wenzani? Uyabona ulibele kwenza washing lapha. Amanzi ayabanda. Bekufanele asingene endlini sibala imali yale. Hayi. La sofu sawubeke kule ndawo ubeke kuwe. Hayi bombali wafaya uhlala phezulu ebhedeni kanti akusekhona into etyiwa yena la ekhaya. Uthi ngithathephi imali? Awuhambanga nayo yonke imali wena? Hayi imali ndiyakwazi ukukunika mbali ibuye ibe khona lapha ihlezi imali ngoba umsebenzini wenza imali ngixele ndathi yiyo le ngosizo yabo. Iyiphi le mali onginande ngayo ngeqwayi? Angithi wanginande ngeqwayi wena. Wathatha yonke imali ngisele nani? Uthi uzodlala. Yabona mbali wena uyakhala nje. Uyazi sebenivuma mina koBotswana lapho nisuka khona koSwazini zonke indawo khona lapho ngiyasuka ikhona. Bathe mabekuvuma koBotswana bengilambile ke mina la bengingenamali ngoba wena wahamba nayo yonke imali. Ifoni ubungasandifonela ingane ungitshene kuba hayi imali baba iphelile ndandishiyile. Bengizothola kanjani mina ngoba ifoni yakhe behlezi ngena ku voicemail? Ngoba busy ke mbali ngangani ndiyaphonda hayi mntakwethu sothi ubhomba kakhulu mbali. Uyabona mase kuba ilesi silingo somfundisi esiyinceku obuhamba nayo. Hayi uyabona lo wangenzela wani. Ngamcela ukuthi angenzele into eyodwa nje. Wenzani? Hayi ke wavele wafike waphenduka ujamu wayintemile nje phambi kwabantu wambukanisa nabantu. Isonto ligcwele umuntu obekade ephathe inansi ngengqwa zami ephatha amathulusi esazi bathina sobabili. Sabanga ukuthi abantu bayithemba kanjani into ehlangana nami. Yisile ikhulu ngiphelele nginje. Umuntu avela zongenza
ngiyakutshela nje into la duma isonto kwanje uyabona-ke yazi unceku yami ehlale sitsho sithi uyabona Khondolo njengokungishiya ndilokwazi ukuphatha elisonto ndaze ndasho kuye ndathi mathathe enye into endandiyibeke phaa enhla kwebhedi ndabona uba isonto lohlala linqanqa ngoku uyandehlula mosho njalo uyabona pha ndisuka khona mna ndenze izimanga ezingaphezulu kwemvelo. Okay usachaza nje kakhulu awusho uphuma awunabe awuchaza njengoba ndisisho nkosikazi ndisuka kuBotswana ndisuka yonke indawo umama umfundisi akho lapho ningafikanga khona nditsho koSwaziland uyabona ngoku ndithi ngoMozambique ndisuka leZimbabwe ndiye ndofaka elibhanti uyabona ngosendibetha ngenye into ngo sibavusa befile emathuneni izimanga sizozenza nkosikazi bazosethemba sonke uyabona la bheka nkosikazi uyabona la yini lena futhi uyabona lapha nkosikazi akekho ebandleni bayosivuma bonke nditsho sibonayo uyothi ukhuluma mama umfundisi bazobe besizwa ngawe nawe ndifuna ufake lakho la hayi ungangifundisa ukuthakatha kwakho umfundisi noma uyathakatha usufaka amabhande uyabona mama umfundisi sizokhanda imali thina sobabini uyazi ke xa sobabini indaba yokuthi nomfundisi phaphambi kwabo mase ndilapho uyazi thina siyeqhuma kusamele khona imbize kumele siqhathe ngayo seqhuma awume ngendaba eziningi ngizwe igama lemali awusho siyenza kanjani imali uyasifana ukuthi imali yona elethe simali uyabona uzobona kwelisonto nizolivusa bazonikela kunikelwa ngo2 kunikelwa ngo5 kunikelwa 100 uqala u100 nali ibhanti likhona usho kanje nje uyabona mama umfundisi bonke omama esontweni bawuthemba wena bohleze besitsho bethi nangu umama umfundisi wena uzoba ngumuntu odumile thina sonikelelwa ngemoto ayikho into singazuyithola usho ukuthi bazozwa ngathi siyabaphethe uyabona mama umfundisi mna ndifuna thina sobabini senze izimanga ndizokushiya ngolapha ngoba nisafuna eMpumalanga andifuni ukuhamba nawe ndifuna nawe usala uphethe elisonto nalo ngapha ndihambe ke ndiyolungisa umsebenzi eMpumalanga lalela uma suhamba usho nkosi usho ungavele ngibone ngonyathi hayi imali njengoba ndisisho sizokubala le mali ngokuhlukana kwethu ndiyemka mna wena usala uphethe yakho imali nazo esala sakho Sizodwa yini namusa avukhathaza kodwa ngibhizi lana ngenziwa shi awuze kancane dadewethu avukhathaza unesicefe mntakama ngeke yazi lezi zinto nje ziyangivukela zivuka endivukela no dadewethu ngicela uhlale phansi kancane dadewethu yazi njalo mangihleli ngedwa la endlini ngeke yazi nginomuzwa nje ngizwa kahle ukuthi kunezinto ezenzakalayo la ekhaya mina engifihlelwayo zona sokwenzakalani-ke wena ohlezi njalo ubonisa kunezinto oyibonayo njalo nje dadewethu wena mawubheka la izinto yihamba kahle yazi solokho kwashona umani ubaba izinto ayisafani nje buka nje besihlala khona la emawoti phuthu sihamba sohlala ePhoenix awema ngiphathi khona sesicebe ngangingasazi nanokuthi sobuye sibuyelela sehlala emhlanga phathatha back to square wanibuka manje sikepe sikhona futhi la emawoti kanti kwenzakalani ngempilo yethu kahle wena nomusa awubonge mntakama wena uyakhohlwa ukuthi wena unalo uphahla lokuthi ulale khona abangenayo indawo yokulala abalala emgwaqeni funa ngabe uyakubonga nje lokho kahle I'm grateful wena dadewethu wena njalo nje mangikhuluma nawe uhlezi ungilwisa ngaso sonke isikhathi mina bengingalwi bengikhuluma nje njengoba ngicabangela umndeni wala ekhaya phela mina nawe sesisele manje mangakhulumi nawe ngizokhuluma noba uma ucabanga mina ngiyathanda nje kulesi simo angiphathi ke khona njengoba ingane esingasahlali nazo lana zihlala le kosotweni mazike zalala nje la kunomuva nje zona zibona izilwane buka nje ku right ngoba sihlala sobabili kanje sigunquza aku right mntakama ngeke kodwa dade mina ngingazi lento ngiyibona ngedwa ngathi ngiyibona ngedwa nje ngiyashiyeka nami njengoba ngila ekhaya kunento nje engiyibona ukuthi yabona akuhambi kahle akufani nje njengeminye imizi thina nje la ekhaya stage nje kubhejwana mangazona izingane ithina yabona nje dade ngeke kuzomela sisukume ngempela kuzomela sambe kahle noma usendlela ngibonga ngayo lena yini enganenzeli yona kahle nalelo nhlanhla leseniphuma komhlanga khona ngaze bayobhada umcondo wabemhlanga kodwa dade noma kunjalo salibhada kwalokho kuhamba kwethu sihambe sohlala emhlanga azange ngazi nanokuthi sahlala kanjani ukusuka khona sesibuya futhi sesiyofinisa ngazanga nanokuthi sacela ingani kwakusazi awusamazona usazi manje nako ngama nango vele kwakusazi ngaso sonke isikhathi sazi this sazi that ngeke dade akwazi ukuthi ngahlezi ukusazi ngaso sonke isikhathi dade yabona nje ngoba sibabili kanje ungangitshela noma yini dade ngeke ngize ngikwethule yizwa
Ngiyangizwa. Hayi Zwane. Mntaka manje ngiyacela. Ufuna ukucela ini vele? Iqiniso. Untulo konde untulo uyahlala ngendlela Molo mfundi sawusavashela tata ku10. Ntuli. Sazavashela wena baba kwenze njani? Ntuli. Ekseni kusale savashela wena baba. Ngilethwa uNkulunkulu la ekhaya Ntuli. Uyabona isibonakaliso endibenaso Ntuli namhlanje. Ndishilo ndathi hayi manizofika la ekhaya njengangoku ekseni. Uyabona ba zonke indawo ngendlela yami ingafanelanga ukubonakaliswa kodwa Nkosi yami. Hayi asisibanga Ntuli asisibanga. Yini baba? Untulu vele ube untulu amaphaphu sephezulu awume Ntuli ngizokubalisela. Ufundisile kwakho ngibalisela kwenzekeni. Ntuli ungahlupheki ke nekheke lakho ke kuba songalizisanga. Angizelanga neloke kodwa ke ikheke ngiyalithanda Ntuli. Kodwa Edemini ulungise bekhona Ntuli. Iphi ingane yakho Sithoko? Ukhona wesoko. Hayibo, hoyibizi. Awuvele mntanami. Sithoko. Sivashela umfundisi ekseni kusa. Wena nje manje uzofika uyaphila ke ngane yami? Ngiyaphila kumfundisi. Uyaphila umfundisi. Uphila ngamandla umfundisi Sithoko. Ndifikele kwelikhaya njena ngane yami. Ndibe nesibonakaliso esikhulu. Untuli ke ujahile untuli ngiyamazi. Asisibi kodwa sibona sonto. Hayi asisibanga Ntuli andilungise notayi Ntuli. Hey uyabona njengangokwalo ndinyuka kule ndlela endiye kuba kukhathalekile Ntuli nemoto zenu sihamba ngamavene kule ndawo asigxikiza sisa ngapha nangapha andisisa ukomakala Ntuli imake Ntuli. Ntuli isibonakaliso kufike ingilosi ebusuku ndileyo. Yebo baba. Uyazi ke Ntuli ndihamba koBotswana ndihamba koSwazini ndihamba koSwaziland zonke indawo ndindedwa Ntuli. Yebo baba. Njengoba ndindedwa Ntuli kufika ingilosi ebusuku ndilele. Ndithi manibheka ayibo le ngilosi le indithuma ngqo kulomzwa kwaNtuli futhi ndisho ndithi elikhaya okanye lovuswa ndiyimntuli. Ndibona uSithoko engumfazi wami Ntuli emaphupheni ami. Ngasho ndathi mandivuke ngoba ndifuna uhola ibandla leSithoko. Ini baba? Ini? Hayibo Ntuli. Ini baba? Yabona kodwa we baba asoze yenzekela ekhaya. Ntuli unganqama. Ayisoze wenze. Ntuli. Ayisoze yenzekela ekhaya. Angifuni kodwa. Usekela ekhaya ngifuni. Baba Sithoko ngizobona ngani. Angifuni wena uzoshaka ngenkosikazi kamfundisi ofuba ngamfundisi. Uyabona kuma Ntuli. Yiza ngifuna ekhaya. Yiza ngidingi ubuphele. Uzoza lefaka elibonile. Phuma, hamba la ekhaya. Hamba. Phuma. Ngithi phuma ngila ekhaya. Phuma uphele. Uzoza lefaka elibonile. Phuma, hamba la ekhaya. Hamba. Phuma. Ngithi phuma ngidingi la ekhaya. Ngithi phuma. Hamba. Uzoza ufole la endlini wami. Phuma ngala ndoda. Uzoza ufole. Phuma. Hamba. Hamba la ekhaya. Hamba. Hamba ngidingi. Ngiza nginazi lenkosi. Phuma. Phuma uphele. Phuma uphele ngami. Phuma uphele ngami. Ngithi phuma mfundisi. Phuma mfundisi. Phuma uphele ngami. Phuma. Hamba. Ibo, kasi ngiyamazi njalo amuntu. Wesifiso! Hayibo. Phindile uwe lo. Kunjani mfethu? Hayibo ufunani mina? Alright. Hey yazi manje kunokuthi uvela ukukhulu ugogo samuhle ngale ndlela hayibo. Vele ukukhula nokukhula yabo. Cha. Yazi ngiyibuza mthanda ngiyaqala ukuthi kasi ngizobona bani ngizobona wena. Ngizobona mina. Awu madoda awu sikhona samsakudala manje lonke lesayikhathi lesa. Njalo wena nje ngicabanga ngifisi. Hawu ukhulumela manje. Wena wangikhulisa Yazi wena ngikuthanda. Ish.
mayikhuluma lo yabo lapho ngangimncane nisayisilima yabona mina ngingakakhulu kodwa manje sengikhulile mfethu ngikhulile manje wena wangwanisa nengane zesikole phambi kwey'ngane zesikole ngathini kwakuncane wakhetha izodolo ngoba nakena ku-right mina ngoba nakuyagxisa simo sasekhaya ngiyayisola njengamanje yabo njengoba ngikubona nje kubuya wonke la amanxeba ngaleso sikhathi ukuthi ngadlala ngawo kuyimanje nje awunalo ulwazi njengamanje sengihamba ngedwa ne-olethi langishiya emhlabeni sengihamba ngedwa nje yabo manje ngiyamdinga nje njengoba ngisho ukuthi hawu asilungise izinto phela yabona ufunani kahle kahle vele khona la mfethu ngivakashela iy'hlobo zami sithi ngiselivini nje ngathi sizoshaya umoya okay hayi phela ngithemba ukuthi sazokubona kodwa khona la okay bye bye mfethu bye bye sibona manje Xoxa emakhosini. Ngene sungaphakathi. Wenze sure ukuthi isiqiniseko sokuthi uyangikhumbuleli icathulo. Ngishiyile mkhahlabezo wakhahlabeza amadoda namafokazana. Hayi. Ey, aw, kanti wena? Imina baba. Yazi ngitshela ukuthi umuntu ofuna ngimsize. Vele ngicela lona usizo baba ngixakekile. Wena? Yebo. Wena wafika la uxakekile. Ngafika ngakusebenza ngakwenza waba umuntu wabangcono. Uthe uma usundizela lapha phezulu usunempiko. Sukhohliwe nokwenza imiyalelo enginikeze yona. Kuyimanje uhamba nefeli imnyama uyakwazi lokho? Khahlameza wakhahlabeza amafazi namadoda nabafokozana konke. Ngixakekile baba ngidinga usizo lwakho. Kuyimanje nengane zami ayisekho ngisho ekhaya. Ziyagula seyihlala esontweni. Hey! Yo! Lalela ngefazi. Ngoba ngathi yawangabaza amandla ami. Ngizokwenza into yamehla. Makhosi. Abangicine ngakhanyisanga baba. Ey! Mhlambe ngakho namakhosi engathi anolaka kakhulu. Uyazi ukuthi wena Makhosi. wena ngakunikeza umyalelo olula kahle. Ngakunikeza ngathi uhambe uyothwala ube ngcono. Wenza njani wena? Kwaba ukubambeka nje nantana ezincane. Uyabona ke lento engishoyo. Yayibona izinto ezincane zikufaka inkingeni kanjani manje? Makhosi. Wakhahlabeza amadoda namafokazana. Kahle kahle baba ngizofuna isisombululo la njengoba ngigulela abantwana nje. Into zami ayihlangani neze. Ngeke ihlangana izohlangana kanjani ungayilandeli imiyalelo yedlozi? Nami sengicishe ngafake futhi makhosi. Khona lo mfanele engathola ngoma wakhe. Wayesho ngibulala nya angazi ukuthi ngaphunywa kanjani. Hayi! Esengithengela abantu. Ngizokutshela into ongayazi. Makhosi. Uyabona kuleyo mpi leyo. Makhosi. Khishwe into zami zamvela. Makhosi. Makhosi. Hayi! Makhosi. Lalela la. Wena ungalingana kancane ngelinyanga ungabazi. Yebo ukuthi impilo yakhe isengozini kanjani manje? Mkhahlabeza. Kuyimanje umndeni wakho ungabhubha nokubhubha. Mkhahlabeza. Ngenxa yokuba budedengu wakho. Mkhahlabeza. Ungalingana ngelinyanga ungabazi amandla. Mkhahlabeza. Hayi! Hayi! Mkhahlabeza. Manje singenza njani baba? Ngifuna mina ukubuyela ebuhlene ngangiyibona. Into zami zingibuyele. Hayi! Hayi! Mkhahlabeza. Hayi! Mkhahlabeza. Awukhuluma nami. Ubudadewenu. Ukhona umdadewethu. Ngisho lo enashelana naye ibele. Ukhona ibadadewethu nomusa Mkhahlabeza. Uzomenzani? Ufuna umbulala yini? No, okwamanje asimdinga efile. Uzomenzani kanti? Oh. Hey, hey. Khuluma mntu omdala. Lalela ke. Into ozongenzela yona. Wathi phepha la. Into ozongenzela yona uzothatha lo muntu. Ungalinge nangelinye ilanga wangabaza amandla amsezwana. Mkhahlabeza. Ungilalele kahle, uzothatha lo muthi lo. Mkhahlabeza. Lo muthi lo uzofike ufake emanzini. Wena uyakhahlabeza amadoda nabafokazana. Abese uthatha irezo ungilalele. Mkhahlabeza. Ungilalele. Mkhahlabeza. Endlebe zombili ungangeni ngapha phume ngapha sezwana. Mkhahlabeza. Unayo phela le ngqondo yakho mangitshela ngapha ungene phume ngapha. Mkhahlabeza. Lalela. Ufake emanzini lo muthi. Mkhahlabeza. Bese uthatha irezo. Unayo irezo? Yebo. Uthatha irezo. Yabona mayiselele. Hayi. Uhlephula into encane la uzoyishunqisa. Kwenzela ukuthi mangabe selele. Yeah. Wama ufika Uzomlalisa lo muthi Mkhahlabeza. uzofika la mawuwa ushunqisa nje okuncane. Uqilisa ireza kulawo manzi la ukuthi uqilise ngayo ingxenye yalo muthi. Yeah. Abese uyamsika. Ngimsika Mkhahlabeza. Umsika la ngemumva emsipheni. Hayi akasika umuntu umfasa nkomo.
Akasika umuntu ufesa nkolo emkhahlabeni. Lalela Akasika ngeke. Lalela Wakwethu. Angizothi ngiyakutshela nawe uyangitshela. Sezwana? Mina umakhosi la. Ngizothi jump wena uthi hawayi. Sezwana? Nasekuqaleni ngakutshela. Khahlabezi. Wenza njani? Khahlabezi. Hayi kwaba ukudideka nje kancane. Ngizosho ulalela. Sezwana? Khahlabezi. Musu uthatha ireza. Uzomsika la ngemuva. Lapho ke udadewenu uzobe sephila bathi ima bekhuluma bathi uzobe sephila kwispirit. Uzobe sengaphila enyameni. Ngale uyobephila ngapha. Sobe siyibonela isidumo siya. Lalela. Ungalini ukuthi vu. Ungatsheli noyedwa umuntu sezwana. Mkhahlabezi. Ungatsheli noyedwa umuntu. Mkhahlabezi. Uma ke la uhamba ungabheke emuva. Mkhahlabezi. Hamba ungabheke emuva ungalinge nangelila ngangabaza amandla. Ngikwenza njengoba ngishilo sezwana. Mkhahlabezi. Ngicela ipande yami ke baba ngihamba. Ay. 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 Wahamba ungabheke emuva, akuvaleliswa. Akubongwa ba. Ay. Ay. Awuntene mama, leli sonto likhulu kanje lilo leli Ngathi mina. line keyboard kusho yonke into mama. Ngathi mina Themba mina asambeni. Lilweni yabona leli bhanti leli ngiyawucecena mama. Hayi lapha imali esobe sibala izimali enza ayikho into esingazibani ngapha nangapha. Asambe mama, asambe soba late asambe. Zozo kuyabona kwelibandla siyakulo. Uzozo amandla engiwaphetheyo njengoba bendikucena ngisithi koBotswana uyabona mina basandinga abanye. Uyabona ngoku sengiqala ukuthi njengoba bengishilo kuwe sivusa abafileyo ngoku. Abafile sibakhipha bawuphuma bephuyile emangcwabeni. Ngiyacela. Angeke sixoxe kodwa lana phakathini. Hayi ngiyaqoshwa ngubani? Sivusa abantu abafile. Sizoba zizimanga eninazo ezo asingabusayiqaqi asahambe siyecaweni. Hayibo. Mama umfundisi awunishiye. Ungathi inceku yami nje ukunixoxela ngayo lena. Ungabi late. Ngiyeza mama umfundisi. Hayibo, inceku yenkosi. Hayibo inceku yami madoda yabonakala seyiphatheke kakubi kanje. Yimi lona. Injani? Siyaphila inceku yami. Hayi siyaphila. Umsaka kaNkulunkulu uJehova wathi wasigcina esithuma zonke ndawo. Hayi bonake mfundisi hayi manje. Inceku yami suyenza lento uyenzayo inceku yami. Ndiyeva umsebenzi wakho nceku njengoba ndidlula kuwe. Ndiyeva ngomama umfundisi uthi wandiphathela kamnandi isonto. Kuthiwa wena kwangumuntu owayesenza wonke umsebenzi nceku yami. Yabona mfundisi zoba ngithi hayi manje ngikhathele indaba yokulukuzana kwaqala futhi kwagcina indaba yesonto le. Ngafosele ukuthi ngenze leyani ngoba naku kuthiwa ngithenjisa imali ngoba naku ngiswela izinto. Ngangena ke lapha kwaqala kokugcina mfundisi. Ngakuthi hayi manje. Nceku yami uyazi into endiyithandayo kuwe nceku. Wena nceku ndiyakubona uphatheka kakubi. Kukhona elidimoni selangenayo kuwe. Idimoni wena nceku bukathi ungumuntu obulandela uNkulunkulu unilandela ngempela sekwenze njani hayi Pastor Khondolo yabo lesonto lakho into engicasula ngalo kakhulu Pastor Khondolo ngifunze ngikhuluma umphakathi ubuka kanje wena uthotha abantu angithandi into ngenza kwafanele manje kube ngivusa abantu bese ngathi baneyinkinga angithandi lonto leyo ukudlala ngoNkulunkulu lo awulandele izinyathelweni zami nceku uyoyithola into oyifunayo hayi ubugebengu lokho nceku sendinento eninazo imfihlo ungayitshela ibandi nebhanti mina enalo ukunikeza lona ibhandi lani lelo elokuphatha isonto nceku mfundisi ngithenga neyinkinga eningabukabi indaba yokushumayezo nje angifuni uyazi ungena kwakho esontweni uzofika pha uphathe uyabona njengoba ndihamba zonke indawo ndinamabandla yonke le ndawo nceku yami ndizofika pha ndikunikeze elibhanti usale uphethe ukulindele umama wakho lapha ukulindele umama wakho nceku andiyifuni asihambe siyesontweni hayi manje mfundisi ngibeka isandla uphile uphuma khona kodwa ungekona mfundisi uphuma ndiphuma eBotswana ndiphuma eSwazini ngikholwa lento yakho ndiphuma mina kwaSoweto akho lapho ndingafika khona hayi mfundisi hayi awuhambe seyaba nje andihambe hayi hamba mfundisi ngisho kahle ukuthi angifune ukukhuluma indaba zamaza hamba hayi Hayi bathi usithako nje lona hayibo mzali njani Yaphuma njani wahamba wada nje namhlanje uphi athi hayibo phela anda ngaphutha esontweni kuyisonto elikhulu kangaka khona nomfundisi umfundisi oyimanga lo seyenzeni ke manje ufike kuseni phela lapha ekhaya bebe singalindeleke futhi nathi abo kade samgcina ukumbona wakho ukuthi nami mina uyabonisa unesiboniso seyaboniswa yini yena ngiyakutshela ukuthi mina kumele ngibe umfazi wakhe
nanga kanje. Sizoba mama umfundisi manje wena. Yebo mzali. Uzomthini umbhalo wakho after ezetetemuka naye. Hayi asimazi uzomthisha uzombeka eceleni. Hayi asiphuthume ngoba nesikhathi sasisekho. Hayi umfundisi hayi. Ayibona Basinti. Hayi Basinti, njani mfini? Ulindeba la? Mina indaba. Indaba mawetha nje sunakho ngolo ungewetha nje manje. Nakhaya uyedwa lenzayo. Hayi ngileni. Asambe siyaphefama manje. Ngimele. Hayi njalo. Sinti. Intana wasizela ngesontweni ngathemba sizosizakala. Dade nje yazi ngiyahamba nje ngiyayidonsa kodwa nje ngiyayibona mina ukuthi inkinga yethu ngeke izilunge la kodwa sesikhuluma ke nawo Pastor Khondolo ngibona ukuthi ikona okright Khuleka kuzolunga angathi uyazi naseqaleni yena silungisele izinto Khondolo no green solution ngefuthi okhona kodwa dade yazi akusiza ukuthi sithi into izolunga singayazi inkinga fanele siqale siye kumuntu obonayo ukuze sizobona umsusa wayo lento yabo nje labo green solution bakhe mina kuyimanje kade engekho Pastor Khondolo njengoba esebuya manje uqalile ke sisuqalile nje ake sinikeze ithuba nomfundisi sinikeze ithuba ngoba vele uyazi kuyakholwa nje ake sinikeze umfundisi ithuba bese hlulele sesingaphumela yena ngaphandle wena dade ngathi uyathanda nje njengoba singahlali nezingane zethu mina yami ingane ngiyayikhumbula hayi bo umcaba ngiyathanda nje bese ingane zingekho nje like ngiyathanda ingane zingekho akubonakala kodwa kanjalo akubonakali kanjalo ngoba uyabona ukuthi into uma ukuthi la akulungi fanele siphinde sizame indlela hayi noma sabathi awungithi halfway nami gathazeke njengawe idade ngiyakuhlonipha nje kodwa yabona into esihambela ngekhanda ngoba njalo uyacomplain ayikho into ekufuna ukuyenza ukuthi wena nje uvumelane nayo kalula konke nje uqhamuka into engikhuluma ngakho akunaki nje ufuna ukugcine wena akunikeze umfundisi uKhondolo ithuba sibone wenza njani sizothandazalana kuyathandazwa lana kwesinye isikhathi kodwa ukukhuleka akusizi uNkulunkulu kuze kushiye ukuthi uNkulunkulu usizwe isizayo thina ayikho nje into esizayo ngaphandle kwalezi iwasho za Khondolo wakho zizohluleka ke iwasho za Khondolo bese sithi step over the sponsor mina kodwa nje sengibona ukuthi manje ngizoqala inkonzo because iqala inkonzo hey Hallelujah! Hallelujah! Hayi bazana sikazi kusho kancane kanjena kukhona umfundisi wethu. Hallelujah! Hallelujah! Ngiyabingelela ke bazalwane bonke abazalwane abakwazile ukufika. Sibonga ukuthi bekwazile ukufika kukhona umfundisi wethu kade samgcina esuka kude bazalwane. Hallelujah! Amen. Umfundisi wethu siphathele izinto ezinhle kakhulu nje mase ngebuya njengamanje sizojabula nje namhlanje la esontweni. Hallelujah! Amen. Mina-ke nginguSiphena ngiqashwe ubaba wala ekhaya ukuthi ngize ngizoba uMC njengokuthi ngijwayele ukuba uMC kwezinye indawo. Hallelujah! Kodwa ke kunento kunohlelo siphathele lona bazongena nje beze la ngaphambili sizoshayizana nje thina kuphela. Hallelujah!
kungithikameza kakhulu kusho ukuthi nginomkhuhlane but ngiyathemba nje ukuthi ngizokwazi ukukhuluma ngize ngifike ekugcineni. Lo ngaphambi kwenu bazalana njengamanje umama umfundisi ukhondolo angihambi ngedwa bazalana nje banibona ngaba nesinqale manje sami indlela sathanda nje kakhulu ukuxolisa ngiyazi ukuthi umfundisi dala nagcina ukumbona but nani niyazi ukuthi uma ngabe uyincike enkosi uyaye uNkulunkulu akuthumele konke nasemazweni kepha kangizokwanda kakhulu nje ngizodedela konke kubaba umfundisi but ngaphambi kokuthi nje ngikudedele kunezwi nami njengomama umfundisi wenu ebengithanda nje ukuthi ngishare nani elithi ngajabula labethi asiyendlini kaJehova. Amen. Siyamthanda nonke. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. Amen bazalwane. Amen. Aniqale ingoma kaPastor Khondolo. Anifake ingoma kaPastor Khondolo. Lomhlengi ungubani na bazalwane. Ngiyabonga ukufika isonto lami ligcwele ngohlobo. Ngibonga kakhulu bazalwane. Ngisuka zonke indawo ndiphuma koBotswana mina. Njengoba uPastor Khondolo nani mgcine ngelaxesha. Sengenyanga engasekho ke nimbona nani. Ngiphathise inceku yami yone. Kade ke into kwekhona namhlanje njengoba ngizofika na kanjani kwesi sibusiso sibonakaliso sikaNkulunkulu anike sona. Amen. Bazalwane uPastor Khondolo niyamazi mayithe wafika wenza izimanga akukho ongayizeki njengudele imisebenzi yakho wazofika apha awufike la ngendlalo ufikele ukuphila. Bazalwane niyandiva na? Ngilapile bazalwane. Ngilapile bazalwane. Pastor Khondolo bazalwane. Ngijabule ukuba nani ngithokoze kakhulu ndithe ixesha lami namhlanje manibe nani ngabonga umphakathi uphume ngobuningi bawo. Njengoba ndithe ndizofika abantu abakwethu ngiyabona kunenkinga ezininzi ezihlukahlukene. Mina ndisuka kude njena ngoku ngenzeka kusontelezana ngingangiboni ngoba ndizobe ngikhona leSwazini. Zonke indawo ke mina bazalwane bami ngiyahamba. Amen. Bazalwane bami ngiyami awonifundele ilizwi lapho anifundele ilizwi ngiyafundisa. Angibingelele bazalwane ngegama likaJesu. Amen. Amen. Izwi esizolithola uJob verse 42. Amen. 2. Lifundeka kanje. Ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakuvinjwa icebo lakho. Amen. Amen. Ungenza bazalwane konke kodwa icebo lakho alinakuvinjwa. Amen. Uma usazi ufisa ntoni bazalwane uyofika kulo ndawo. Uyabona bazalwane njengoKhondolo emephambi kwenu nami ndandingenguye umntana kaNkulunkulu kodwa ndathi ngesibonakaliso safika kimi sathi ndiyambi endlini kaJehova amandla ngiyobaphilisa abantu. Ndacela kumdali ndathi ngicela ukuzophilisa abantu. Njengoba nisazi bazalwane akukho ongenzeki kuNkulunkulu guqe ngejolo umemeze uPastor Khondolo othunyelwe inkosi.
njengoba ndiphambi kwenu bazalwane ndizonixelela ukuthi ungaphelelwe endleleni. Uma umuntu isitha sakho sikuvimba siyakhulisa bazalwane. Uma kusenzeka into zakho zingahambi kakuhle hlala kuNkulunkulu bazalwane ungazuthatha intambo uyifake emqaleni. Bazalwane ndinani namhlanje ngizofaka ukuphila. Uma ukuthi njengula esontweni funeka uqale ukuzixolela ke namhlanje uzixolele nje wena bazalwane. Amen. Uzixolele bazalwane ungathi ungaxolela ukhondolo ungazixolelanga. Umakhelwane mazi bangumakhelwane kusukela namhlanje. Njengoba sifikile kule nkonzo kaPastor Khondolo ngizofundisa ngokuthi ungathi xa ufika kwakho uzazi wena xa ulela uhluthi umakhelwane ulalela mbili. Umakhelwane uzocela kuwe amazambane soyofika epompini apho kukho khona amanzi etepini umile yo uyabona umakhelwane nako edlula lapha akevese silingwe empilweni yami umnikelani kanti uzobuza uzoxelela ukhondolo. Izandla ziyasizana abantu abakwethu. uNkulunkulu uba kwakuthiwa ilizwi lelasekhaya ndodo bekufanele bayifamily yami ephilayo kodwa izifamily zonke umhlaba wonke ndiyabaphilisa abantwana bami. Haleluya. Akalibamba nenamba nginikeze yona. Ungcwele ngokuyachisa egazini ngivale isimangaliso bazalwane njengangoku bazalwana kunomuntu lapha endlini onesimanga ophatheke kakubi enhlizweni yakhe. Kunomuntu la endlini ophatheke kakubi enhlizweni. Umuntu wabo washona lo muntu lowo ujike emazulwini akamkelekanga akakagqibi ukusebenza emhlabeni. Akaqedanga lo muntu emhlabeni. Ngoku ndifuna bazalwana nonke ngobuningi benu nilandele ndihambe ndiyomvusa lo muntu. Ngiyapila sisi kanjani? Sebengibambe inkunzi le ndawo. Sorry sisi obani bona lapho? Angibazi ngiyafika le ndawo engazi. Sorry mfethu. Angitshela abakulimazanga bona lapho sikhotheni. Bengilimazanga. Into ozoyenza njani le ngempela? Angazi umuntu kule ndawo ngiyafika. Manje usho angisayizazisanga igama lami ngonathi sibonga kaNyambo sifethu. Uma ngiyajabula ukwazi mina nguntando imali. Ngihlala la ngiyafika la. Manje ayikho nje indlela esingayenza ngayo mfethu ukuze uthole usizo. Ayikho. Akekho nje nomuntu nje ongaxhumana naye mfethu ngoba mfethu mina ngibroke anginamali kuleli viki mfethu. Anginalutho mfethu. Ufuna ukufonela ngizame ekhaya. Alright mfethu ungakwazi ukubafonela yibo iyona into ezokusiza leyo. Sheshisa mfethu. Singathi ungaluthola usizo mfethu. Alright mfethu yonke into ihambe kahle kodwa. Ayikho into ihambe kahle ekhaya bathi bakwazi ukungisiza bahlala kude futhi nemali amabhenki akude kakhulu angazenza njani. Manje uzoyenza njani ke makunjena ke mfethu? Ish kuthiwa umuntu osifazane yabo ngabe ngifihla ikhanda wena manje bathembekile ngikuthembe futhi yazi. Mfethu lalela angilumani. Ngakwazi ukuthi uyoncika nami lapha endlini yami. And futhi ngihlala ngedwa mfethu. Akekho umuntu engihlala naye.
Musho nje bhuti ngoba vele ayikho indawo engizoya kuyona ngizohamba nawe ngilasana. Alright sisi singahamba nami. Ngaze ngakhathala nomusa mntama namhlanje. Enkonzweni. Hey kodwa wesizodwa. Hey mawusuphatha le nkonzo. Hayi namhlanje ngibonile engakazi. Beyivutha. Hayibo, ngiyachazela nje. Hayi uyibonile lento engibonile. Kwamvu hayi ngeke lo yakuthi ubengafili ngathi. Ashilo ukuthi mina ngobotha. Hayi ubengafili nezinye izinto ebotshana. Uyabona nje kuleke waza ngaphatha nje green solution neveza nenye nje. Hayi angani noma ngizothi usebenzile noma kwenzakaleni kodwa le ngiyibonile angisoze ngayikhohlwa. Sivele singenamali nomsanto amaci sawaste imali sale abantu okhuluma ngabo wena uNkulunkulu siza bayisizayo what yo uqalile kanti mntaka bakwenzani masiyoginqa nje dayisazi ukuthi kwenzakala ngempilo yethu angazi mina umuntu osindisiwe ukuthi kuyahlangana noginqa idayisi nalo lelo sindiso yebo ngiyavuma ukuthi umfundisi wakho uyasebenza ngoba sibonile namhlanje hayi nami ngiyibonile enza imangaliso ubonile ngempela wema ngekho ngicabanga nomusa ngiyacabanga ntata ukuthi silande ingane awu ngoba ukhondolo uthembisile ukuthi ingane sezoba nayo lutho uqondo omuhle nami ngineso yebo ngiyantshela nje yabo mase sibalandile somele sikhumbule phela uma nobaba ayike nakho ngathini kuwe ngathini ngawo bakhunjula ukuthi kwenzelweni ke vele akho into ezokwenziwa la ekhaya kahle uma nobaba bazalo abakuzala bayazala ntaka hayi ungafuni sibakhumbule sibenzele umsebenzi abasekho balela bangaphazanyiswa nakho abangaphazanyiswa balele mhlawumbe into zethu ngoba ingahambi kahle ngoba siko bavakashela siklina amali babe sibenzele umsebenzi ukhombisa ukuthi nathi siyabakhumbula la bekhona kodwa abantu bavusa kanjani belele asibavusi senzani ke endlini nami la ungangena nje ukhululeke ungasabi ube free sekhaya la yabo Wow. Hlala wedwa la? Ya ngihlala ngedwa ngibuye phela ngimene ukuthi mangaba nomuntu esifazane njengoba ngilenciko kaNkulunkulu iyona leyo nto engangiphazamisa nje endleleni so mina ngihamba ngendlela eqondile yabo Hamba ngendlela eqondile. Hayiwa ngiyancomeka kodwa. Hayi khona siyaza manje kancane nabafowethu esiphila nabo enkonzweni so ngisacabanga ukuthi ngithi shuye esitolo ngiyobamba ubuya ngasethunjini khona sizokwazi ukulala sidlile phela mina la nje ngoba ngihlala ngedwa angibheki ngesinye isikhathi angithengi futhi nokudla ngijwayele nje ukuthi mhlawumbe ngiyithenge ngidle esitolo phinde ngiyibuyele ngishayele nje emgwaqeni futhi ukudla kunjalo phinde ngiyibuye labo kodwa manje ngicabanga ukuthi ngithi shuye esitolo sobamba ukudliwayo phinde ngibuye yabo ya ngiyabuya ke manje ungabahamba ngacishe ngakhohle Yazi ngiyafisa ukuthi ungazise nje ngempilo yakho yonke nje nelife yakho nokuthi uphuma kephi yabo ngiphuma eMlazi usuke eMlazi uma uthini ngempela kahle ngoba phela okulesi simo ngempela uma angiphendula ngitesile kodwa ngizozama futhi nje ngimfonele ngoba uzothini baba uthe amabhenki akude futhi nemali akaba nayo uthi angilandela right akunankinga ngizokuboleka ifoni uphinde uthi ngomfonela ngaze kuyashisa ngoba sengiyahamba ngishiye le jacket ish ngicabanga ukuthi ngizokuthola khona la vele yonke into right ne okay sharp Sawubona baba Wangenza ugijima nje mfazi kwenze njani? Hawu ngeke baba mina sengikhathela ngaso sonke isikhathi yabo njengoba ngithathe i-leave ngoba naku ngifuna isikhathi sokuba nawe manje wena inkingi lokhu busy la yelento senesigodlweni kanti ubusy ngokuba busy njani ngona lokho muzoba busy nabantu besifazane ngiyengaze ngibone ngisho umuntu esilisa oyedwa ngena la kanti ithini into yakho nalesi sigodlo sakho lalela wemfazi akusona isikhathi sokukhuluma lezi zinto cha ngeke baba nami phela sengibekezelile sekwanele ngiyasidinga phela nami isikhathi sakho kanti mina sami isikhathi ukunikeza nensona Mama ukuthi sonke isikhathi nje uzohlala isikondlo nje isikondlo uyabona ukuthi lapho isikondlo uyaphila kahle la ekhanda lapho cha sengibekezelile phela manje sekwanele nami namalungelo ukuthi sengakhuluma manje ngeke phela ngize ngiyimele nami sengikhulumile sekwanele hayi kuningi ngihlale ngincenga la phela ngiyasidinga isikhathi sakho mfazi kuzokusiza ukuthi ungiphumele la
Aliyona indawo yokukhuluma Akusithi vele akwazi ungithanda ngaseqaleni. Manje uzongiqothela ukuthi ngikhuluma ngento engayithi. Mfazi ngithe phuma la esigodlweni sami sokhuluma. Baba ngeke ngize ngiphume. Ngilalele ukuthi ngithini kwethu. Awizintsha amadoda izinto ezihlezi sihlele endlini thina sihambe sizingena. Zithini mama uzofika uba ngumsindo la endlini yami mfethu zithini? Awuzingathini isikhokho sami uyazi nawe. Uyazigela. Wena mfethu yazi tohlupha ngawe mfethu akuhlala nawe ukuthi unomsindo nje inkinga yakho uhlupha ngomsindo zithini? Umsindo wani isikhokho sami? Yabona manje mfethu ngifuna manje ngifuna ukuthola mfethu sengizwa lo msindo wakho yabona zithini? Uyabona ke isikhokho sami mina ngihambe ngiyazingela mfethu. Lalela imaphela ngixoxe. Uzingelani? Masifisa ngixoxele mfethu. Buka phela. Mfethu ngishayisana nenye ithekeni lapha mfethu ethi banjwe inkunzi mfethu. Yangincela ngathi angitholele indawo yokuthi ngalala. Uyabona ke njengomsamaria mshoko uvele wathi unayo kini ngoba phela yazingela ngiyena. Ngithi uyazi nawe mfethu bengenza njani mfethu? Bengenza njani? Manje isendlini yakho? Isendlini yami. Madoda. Hey, nihamba nithatha, hamba nidobha nje yonke into edobhekayo. Hey. Mfethu ngona bengazi bengalindelani vele kwena awuyintombazana makwesiketi nje mfethu mina mfethu angehlalela mfethu uyakhumbula mfethu indaba lengixoxela indaba lomuntu mfethu owabula leholedi mfethu ukuthi ngabamba ifoni kanjani phela konke ukuthi nambulala nje leyo muntu ngabe sithini akafanga mfethu lo muntu akafanga mfethu yazi umjida mfethu angithola uDavid mfethu kwathi uyayishaya lento ayenza bo sinaye ke lapha endlini ngafika ngamhola lo mama lapha esontweni samfaka endlini mfethu ngimtshela ukwenza njani ke manje mfethu thula mfethu yazi namanje mfethu lisangidla manje ngisacabanga ukuthi kwenzakalani yebo lento sisimvalelile mfethu endlini nami ngafika ngamsabisa wawumuntu wathi uyapheka kodwa ngimboni vele uyayazi lento le ngaphuma endlini David eqedwe yizo lonto le uDavid mase kufanele aqede uvela ungenzele ngaphuma mina ngizoqhuma isibhamu emva kwalokho uqhuma isibhamu kunemsindo amaqadi izinja ngisazwenza ngoba khonje lapha endlini mfethu lezo lonto maphuma lo mama uphuma udabukile nami ngavele ngakha phansi mfethu lo mama uyaphila mfethu manje ucabanga ukwenza njani mfethu ngoba phela kunje sengusophinde wamthola futhi ayikho normal mfethu lento lena ayikho normal mfethu akekho umuntu futhi angaqhuma isibhamu phuma sethi udatshulwe yini mfethu eish ya injalo mfethu asingeneni la endlini bese ngibona ungathola yini drink bese ke mfethu uyabona nawe yazi mfethu asishazi Sekuyisikhathi manje yenze njani Who's that? I'm a Muslim man. I left. I blocked. Shush. Hasa ngithola ucingo liphuthuma kanjena nkosami ngibhizi endlini. Ngiyaphuthuma sibe. Kwenze njani? Uma uyagula. Uphethwe yini? Isifuba sakhe siyezivuka sileke sehlika sivuka sehla ngazi uphethwe yini. Manje khona abane endlini njengamanje? Akho umuntu khona mina kuphela. Hayi asiphuthume khona kodwa nami bengiyaqedisa izinto zami engizenzayo. nathi mfethu angiyabonga ukuthi ungicheck mfethu hey hayi mnganami ngicabanga ukuthi sishila endlini ngithi kuyetika nje mfethu ngithi mina sazohlala mfethu nawe la sithi kuyichelela mfethu ubuserious nendaba le ukuthi khona ingane khona lapha wena ucabanga ukuthi kuyadlala wena bengiyiserious esikhathi sami man ingane ithi banje inkunzi hayi ingane kubo awufethu hayi lengane nalo ikhaya la mfethu iyafika lengane la kule ndawo manje ithole mina so nje kumele ukuthi izinto zibe ngasho ngakhumbula kunekhephi yami ekhona lapha na mfethu asambe sokufengisa yabona ke mfethu lengane izosuka ithi mfethu sengiyibizela abantu bese yaxwaya mfethu yabona ukuthi kuba njani mfethu ngifuna ukuyibona nami lo muntu ukuthi utheke nomjida wami uvuke awuthini manje asingeneni mfethu hayi no mfethu ngizobe ngikubona futhi lengane izosuka ithi mina ngiyibizela abantu yabo ngizobe ngikubamba mfethu wenza nje mfethu sengibuyele endlini ke mbe mfethu singifike singene endlini lapha ngishaya ikholana ngibone lo muntu akhuleka sikho next time yabo eish sir all right mfethu ubani manje wena ufuna lezi na
Ongawele wethu ngalami ngawele nama ngisenzanga ngenziwa Umkhathabezi wena wakhathabeza abafokazana sengifikile ke mina babezwa sabela. Ufofu madada uwazi kahle ukuthi akuvumelekile ungena esigodlweni Ugcwala umhlonishwa. Yawo sengawusile wena la. Ufuna umkhathabezi? La. Idlozi lami lifuna umhlatshelo. Lifuna ngithi ukushayja umhlabele kanuka igazi ekhaya. Ngiyangizwa ukuthi ngithini badala. Angizwa kahle umkhathabezi. Awufuna ungishayise umkhathabezi. Konama ngisenzanga ngenziwa abadala. Ufuna amaqhana amangakanani umkhathabezi? Ungilethele nje amankonyana amabili. Kuba abafana ababili nje esokwenza ngabo umhlatshelo unyokwe phezulu bajabule badala kunuka igazi sigodlweni abagijimele eminyakeni emingaki umkhathabezi? Khuluma inkulumo iphelele. Hayi mntomdala baba eminyakeni ewu9 nje kuba mabhobhodlana eminyakeni ewu9 10 11 kanjalo. Okay hayi lo sishone la namhlanje labo bantu ubatholile. Akuba njalo ubatholile lawo maqhana akho namankonyana akho wakatholile. Ungilungisela ke inkomo zami nami angifuni ukusebenzela amahalo. Badade uyangazi ukuthi mina ngumafunga ngajiki. Awukulungeleke ndoneko. Angama ngizenzanga. Mama umfundisi. Sithando sami nje. Awuvuthanda ke wena ukukhuthala ngosithando sami. Yini kona awukwazi nokuphumula namhlanje ukuphumuze nje igazi kulomsebenzi bese wenza umkhulu kangaka namhlanje awuyeke ayinobeke phansi sike siphumule. Awukahle uphumaphi ngoba usubuyiso uzongitshela ngokukhuthala uphumaphi uvana ukuthi uphumaphi Mama umfundisi uyalazi lami ndilithuyamela zonke indawo ngoku sendibuya ngapha kwamakhelwane sayobona umakhelwane lona khulayo kaloku. Themba senze ezazimanga esontweni ngondithi manibuye ndiyobona umakhelwane ndibuyile ke ngomuntu wami. Hey uyibona into eyenze esontweni hayi wenza imanga zodwa. Hey bo ndakucena ke kwathi ndaxoxela lento. Ulithatha leli bhande. Ulithatha leli bhande yenza imanga. Uyabona leli bhande leli ndalithatha leBotswana linamandla angaphezulu. Uyabona ngosendifuna nawe uvela ulifake ngizoshiya kuwe ngoku. Ikhona engizobuya nalo ngapha eBotswana. Thina sobabili ndifuna senze izimanga. Hayi right malifaka wena sihambe siyomba abantu. Mina ngiright ngempela. Ubone basendikhipha abantu ke. Ubungakholwa mama umfundisi lisisho vele angithi wena umfundisi wena vele kumele ufake ayingiright mina ngiyabona uzoliphatha kanjani isonto mani ngekho abantu bangagcwala esontweni ukuthi umama umfundisi wenze ngani ngoku wenze ngani umama umfundisi ini abantu xa sebengeze esontweni uthini ngoba upastor Khondolo yobe sengekho kalondimka mina ngisaphinda le enye okay ngoku kanti sazongishiya futhi wena ngisakushiya kuleli sonto lisayo mina ndibizwe ngaliya ndiyokwenza enye inkonzo ngapha ndivusa bonke abantu izichocho abantu abangakwazi ukukhuluma yonke nje umuntu ndiyamenza ukuthi makaphile. Hayibo mama umfundisi kanti sekwenze njani ngoku? Mina ngeke ngakho angizwa kahle yonke umfundisi anganokuthi ngithini Mbali ngichazele isithandwa sami sobabini lapha kwenze njani Mbali? Wase wadabukisa mntu wami ngeba ndiya-ayina nami kanti kutheni mama sendlini? Lento yakho yokuthi ukumba umuntu emathuneni umvuse iyangikhathaza mina lento leyo. Awuyikholwa loo nto? Uyabona izinto esizenzayo ngoku siyaphambili naphambili thina sisazokwenza ezinkulu kunezi. Uyabona ngoku ndifuna ukunika nabangazali. Uyakhumbula kuqala uba kwaku-green solution? Solution wavusa iziqhwala wavusa wonke umuntu wabona esontweni lokuqala ndize ne-solution ngoku sendibuya le mazweni ndiphethe libhanti ndiyaqonda sizokwenza ezinkulu sendivusa abantu abangcwabeni kuthiwa Pastor Khondolo bonke basivuma la endaweni ndivile nomakhe uthi ndiyaya kwela sonto leni ndizophatha ifamily yami yonke ndithi uvele ubuye nayo ke mama. Hayi okay sithando sami athi ngiqedele la ukuze uhlale phansi ngizenzela ukudla mangiqeda manje vele sengiyaqeda la. So uyaqeda mntu wami? Okay inansinga i-drink ibikhona pha efrijini? Ikhona but isincane phela.
Yes,